Lapha ngethula enyingwazi lapha insizwa zeqembu Amageza Amahle. Mfoka Ntombela Mahlobo Mpangazitha ngempela udaba kiphi indawo mfoka baba. Siyabona impela niyandle njobala kwezomculo uMaskandi. Ukudabuka kwami nje mina ngidabuka enkandle emabhuqwini kwesikamchuni kosengiyakhela. Mfoka baba ngabe waqala nini iqembu laMagezela linasungula mhlambe kusiphi isikhathi eminyakeni edlule ngoba manje ngendlela eniyiyo mfowethu ngathi senimkanje ubomvu ngempela kwezoMaskandi. Iqembu laMagezela noma ngizokubeka silisungule ngabo 2004. Ngokomndeni wakho mfoka baba awusitshele mfoka Mahlobo ukuthi ngabe ngempela nikuphi ngempela lapha endabuka khona ngiqonda ukuthi ke ngabe kanjani wacukela ngomndeni wakho utshela izwe lonke ukuthi ngabe ngempela nikuphi. Engakusho nje ngokomndeni wami la ngidabuka khona njengoba ngeke ngasho ukuthi ngidabuka enkandla ngizalelwe khona enkandla udabuka impela izindabuka isenkandla ngizalwa uManjilo umama ongizalayo ubaba ongizalayo uMkezeni waNtombela. Endimeni zomculo ngabe waqala nini mfoka baba awutshela izwe. Endimeni zomculo ngiqale sekunesikashanyana ngoba saqala sasebenza nenye insizwa ababethu umgqomeni wakwaKhumalo sasebenza nayo ke sasebenza kwamnandi naye hayi kwaze wafika lapho ukuthi hayi umuzi usumkhulu nathi azama ukuyiphumela wethu sasiqala iqembu laMageza Amahle. Ngubani ofaka ugqozi ngempela kwezomculo ngoba insizwa ngendlela wenza ngakhona hayi uyisihlabani mfoka Ntombela. Ugqozi nje kwakuwukubona nami ngizwa ngilalela abanye ababecula bengaphambilini kunami kuyisifiso sokuthi nami engathi ngagcina ngingomunye ofike enyelelele khona lapha singendo umculo. Njengoba nibambile nje mfoka Mpangazitha ngempela umphokophelele ngempela ngabe yini ukufisa eminyakeni emihlanu kusuka manje phambili ngeqembu laMageza Amahle ngoba ngempela manje hayi liyengamela kwamanye amaqembu aMaskandi. Engifisayo nje ngamaGeza Amahle impumelelo ukuthi njengoba manje impumelelo yona ikhona kodwa ngifisa iqhubeke phambili ikhule negama laMageza Amahle ngathi siqhubeke nokuthanda abalandeli njengoba sibathanda nje abalandeli abantu abafeva umculo nje akekho ezimzondayo. Ngabe yini imfihla aMageza Amahle zanqobe ngalendlela ngoba aMageza Amahle iqembu elishasha kodwa ngempela ngendlela engenisa ngakhona kulamba amadoda impela kunyibidliso kwaMaskandi abaningi. aMageza Amahle awanamfihlo ukuthi aya nemfihlo yani konje ashaya ingoma kuphela. Inhlonipho aMageza Amahle kwenze njani yini le enicelwe ngayo inhlonipho kangaka bese nasezweni nihlabana ngalendlela nenza ngayo. Inhlonipho phela mangicabanga iqhamuka ekhaya la uzalwa khona ukuzalwa kwakho ukuthi wena ukhuliswe kanjani wakhula kanjani abantu futhi ophila nabo uphila kanjani nabo. Mfoka baba uyimisela kwenu ukuphumelela kwenu nginifisela bafethu ngidlodlobala njalo ngempela ningenisile kwezomculo ningenisile kwaMaskandi ayalamba amadoda. Enye ingwenya lela bakithi umfoka noMafulona umfoka Mbomvu mfoka ngubane lo kwelasemsinga nsizwa ke awusitshele ngempela udaba kusiphi isigodi lapha sikwesenkosi Mbomvu. Ngicela ngibingelele kuqala kubantu baMageza Amahle mina ngisuka eMabomvini eMsinga lapha eWolwane isigodi. Awu njencane kodwa hayi awuseyona encane manje usuyibhova ngempela kwezoMageza Amahle. Mfoka baba ngempela nasungula iqembu laMageza nisuka aphi ngempela ngaMageza Amahle kwezomculo. aMageza Amahle yaqala ukuba khona ngo-2004. Yebo siyezwa mfoka baba yini ugqozi intshisekelo engaka yayiqhamuka kuwena mfowethu ngoba ngempela hayi ngempela mfowethu ningenisile kwezoMaskandi. Kusho ukuthi ngathi vele ekukhuleni kwami ngikhule ngihlala nensizwa ayithanda ingoma ezenza yonke into emnandi enhle kwasho nami into enhle ngiyithanda kwase ngathi mangifike ekhulu ngahlangana nabafowethu vele abayimisele ngalento engiyithanda kusaqhubeka sahlangana sasebenza. Yiziphi inkinga eyahlabezana nazo kusukela nisungula iqembu uze kube manje ngoba benifike lapho yebo khona ngabe nalwazi olungako kodwa ekhona umfoka agwenza lapho umfoka Ndimande elokho enihole njalo enikhanyisela indlela. Yiziphi inkinga ehlabezana nazo nezinsele enidibane nazo nisungula iqembu laMageza kwezomculo. Ziningi kakhulu impela mangafuna ukubala zona ngaphela isikhathi eside kakhulu. Khona ngathi emculweni kunzima kodwa ke mawubekezela nje yonke into niyakhona ukuphumelela ngoba ngeke ngibala ukuthi ubani sasaphazamisana naye noma sake sashayisa kuphi kwase kanjani ngoba khona kube nzima kodwa ke okunganjengamanje seku right ayisekho into enzima kangaka. Kube njani ukwemukeleka enkampanini zabaculi kakhulukazi iqembu laMageza lingaziwa ndawo kodwa manje emva kweminyaka njengafinish kwemhlanu kodwa manje seniphezulu emafini niyandiza ngempela. Kube njani ukwemukela zenkampani bengazi lutho ngani imvelaphi yenu. Kwakunzima kakhulu kumpela lokho ngoba besibhekela phansi kuhle kwentambo zesicathulo kodwa kumanje sebasidinga abaningi ukuthi ngabe sisebenza nabo kodwa kusekho lula ke lokho. Kunjani ukubhekana nenselelo manje nengcindezi ekhona kwezomculo inkampani ibangisana ngani abantu ngapha nangapha nandawo ukuhamba nje lapha emgwaqeni ngendlela aMageza ayinyama ngakhona emphakathini uzizwa kunjani leyo nselelo engako uyinsizwa umfoka ngubani. Mina njengonje ncane ngizizwa ngithokoze kakhulu ngoba lokho esikwenza sisuke sikwenzela abantu so uma ukuthi bayakumukela ngalendlela sibuka bekumukela ngakhona ayingizizwa ngiyutho kakhulu emphakathini ngoba abantu bahlonipha nathi siyabahlonipha kumnandi kakhulu impela. Njengoba manje nididela aMageza Amahle yithwasa la ngempela seyibondwe ebhodweni elinye uzizwa kunjani mfowabo emarket ihamba kanjani kodwa ayageleza amazwi noma cha
hayi emakethe kuyafiwa kuvuleka ipipe elikhulu ngezansi akasekho nokwazi ukulivala mase kuthi yonke into phela iqhamuka ngehla ikhenyuka ngezansi mfoka baba kodwa likhona ithemba labakhothe ekhaya kodwa ikhona egayithi ekhothe ekhaya bafowethu kwinelo ngamageza ngoba ihlazo mawethu bamageza zikwathi nje zodwa amageza into zethu hayi ukhona khona mfowethu uyathwa zwe uzomthola uzoba lokhu njalo engabi nesizungu beyeqa sibonge mfoka Mbomvu noMafu nime njalo iqembu lamageza amahle Siyamthanda amageza amahle uzodwa wakandimando. Ethula ingwenya komaskandi manje bawuthi angikhathali ungathini ngethula amageza amahle intandokazi jikele South Africa. Noma ngabe uhlale emalokishini phansi amahlanze bezegangala nkalo zonkana abantu bayahlala ngamageza amahle noma ngaye eMpumalanga Gauteng Free State Eastern Cape KwaZulu-Natal ewineni kwalobamba kwanokwenza documentary amatanga kumasikala ngomoya ethimwe kaBanana amageza amahle embuzo Kramonde enkolweni New of Mshwati Christopher Tisha emakhabeleni Mandeni bayathanda abantu amageza amahle Sindumbe amaphumulo Richards Bay 14 Mashasheni welezana kwadlangezwa ntamba nempela kwamthethwa olundo amahlisha namahlabathini amashona ngashoni egazi kwaceza group esikhebe sinongo mehlala nkosi inhlwathi ihlabisa bayawathanda abantu amageza amahle noma ngaye umuntu bakasomkhele emachini walibele belo phondweni swateni kwangwani ngavuma ngona stembazwana emanguza ubongo lundaba bovu mangelengele jodi ngafika mfana emhlabalingana ophona maze bavuntu baletiligwane bayawathanda amageza amahle ngangene Peter Tivaka Trom Soldiers makade company ebaqulusine dumbe ebhadeni kwambutukazi tshenteke amahloni coronation hlobale freedom ondlo nondweni kungayibona enqudu lepo Dandan House John report kwamdakana bathu Africa sela bawathanda abantu amageza amahle KM Kilkili mfundweni BM baba namachitshana NKR natakuro nambiti Sanchez mabambulane pistol bafate zakhe evene esikholenzo bathini phansi emakhankane ngangene kholenzo umntathu kwamajore xoshanini phomero road 4 embidlini bathini F4 emakhankane phansi emngene emahlaba kwawoza bawathanda amageza amahle ngivale kwela kithi ngoje ngamagoje nyanya imphethe zendlovu bawathanda amageza amahle mfuka Gwenza mfuka Ndimande bathini abantu ngawe mfowethu lithini izwe ngawe umhlaba yakuthanda mfuka Gwenza kumele balance utshela abantu imfihlo amageza amahle uphethe yiphi induwe nathi komaskandi alambile amadoda ngenxa yakhe uye lo ngiholayo kodwa uye lo ngiholayo ngithi uye lo ngiholayo kodwa uye lo ngiholayo ngithi uye lo ngiholayo Mfoka Ndimande awusitshele mfoka baba wazalwa kuphi wena ngabe ungubani ngempela eqinisweni wakhula kanjani kwelakini mfowethu mina igama lami ngingumtshengiseni wakagcwenza uyazi ke mangabe ngiza kulelo gama lelo nami ngiye ngithukathuke kancane ngoba ekuzalweni kwami uma intombi kaMkhwanazi bathi ke uqikeleni wangizalela othukele esibhedlela sasothukela okwafike kwethusa kakhulu athi mayimbuza amanesi athi ubani lo mntwana igama lakhe wathi umtshengiseni labhalwa phansi lelo gama kwathiwa umtshengiseni ubaba mayefonelwa eGoli efonelwa ugogo ufele enkanini isithole sakwangubane sakuboka lo uyabo mayefonelwa ethi ugogo hey wemntanami uthola indodana ungabe igama lawo ngabe ubani ubaba wathi umtshengiseni hawo uyazi kwayinto edidayo ke leyo kwadideka ukuthi kwenzeka kanjani ugogo wabe sengiqambe elinye igama naye wathi ngokwenza kufana ngendlela okwakwenzeka ngakhona manje uyabona mawuzala emlandweni wegama mawuthi uyalandela ngempela uthi uyalandela uvele wethuka ukuthi kwenze kanjani alright mina ngumtshengiseni okagcwensa elesikole babethi ke nguMoses uyazi ke nawe uthi ke yabo yeah mfoka Ndimande awuphumela obala mfoka yeah ngomndeni wakho basaphila bonke amalungu omndeni wakho jikelele ngebhadi ke impela njengoba ungibona nje abafowethu ngathi nje ukuyibona abantu esengithi sengibathatha njengabazali bami sekuyiwo umculo lo nabo abafowethu laba engihleli nabo ngoba iwona amadoda lawo esengithi noma nginenkinga ngibikele bona ngithi bafowethu nakho nginenkinga kanje
angisenamuntu impela angisenagogo wasekhakoma angisenamkhulu wasekhakoma angisenamkhulu wakithi angisenagogo wakithi angisenababa angisenalutho nje sengaba yimi nje ngoba ngiyimi mfoka Ndimande ungakhala ayikho intanda nendoda ayikho intanda nendoda awusitshele mfuthu kafishane nje lapha endimini omculo wangena kanjani wanze kanjani uzube nogqozi netshisekelo ngena kwezomculo awuphumela balansizwa endimini yomculo ngathi ukuthanda nje uyabona nesiphiwo ngoba kwesinye isikhathi into ungayithanda ufise ukuthi ube leyo nto leyo kodwa ugcina ungazange waba yiyo mhlawumbe uthothi uthathe iside wrong ngathi la endimeni zomculo nje ukukhula kwami ngikhule ngumuntu osondelene kakhulu nendaba zokucula ngihlabelele emaqeleni ngenza yonke imikhuba nje uyabona indaba zomculo ngisondelene nje kakhulu nangakithi nje uyabona ngiphansi phezulu ngendaba zomculo uyabona angazi nje ngingachazela ngithini uyabona nje kwaze kwazofika esikhathini samanje ukuthi ngaze ngangena endawo endimeni kwezomculo mangakubalela abantu engihambe ngena kubona ngicula kibo sihambe senza amadem singaphumeleli sihambe siye kuphi singaphumeleli uyabona nje ngaze kodwa ngoNkulunkulu ke njengoba ngithi mangabe ngicula ngithi nginoJesu ngiholayo kwaze kwazofika esikhathini samanje ngangingazi nami ukuthi ngempela ngafikeka kanjani ubani ngempela sizaba umgogodla uzungele kwezomculo awuyibale nje kwezomaskandi yaba umgogodla ukuthi yafaka uqozi qedwe lapho wazogcina usungela iqembu ngenxa ulwazi kuyo ya mfowethu ngingakusho ngithi khona kunensizwa yakhumalo thi umgqomeni ngasho ngithi mhlambe uwezinye zengxenye mhlambe emculweni wami ukuthi ngize ngizofika manje ngoba nje ke noma kube khona okungezwani okuthize kwalokho okungezwani kwethu ikhona futhi okungenze ngaze ngashisa ngafika kuleli izinga engilona ngoba kuyenzeka kwesesikhathi uthola ukuthi uyabona umuntu uma ujwayele ukuthi lokho umlwisa mhlawumbe lokho umlwisa kanjalo ezegcina ngempela sezelwa ngempela ngasho ngithi nami naye ngamphatha ukuthi njengoba ngishisa nje impela ngithi nje naye unasi isandla lapho mfoka baba ngokwamageza amahle yeah senisungula iqembu lamageza amahle mfowethu iziphi inselo ohlangabezana ezendleleni wakathola inkampani ukuthi iphathe umsebenzi wamageza amahle mfowethu ngathola nzima kakhulu ke makufikwa lapho sasehla senyuka ngingenqena ukubala amakhampani ngoba manje sekungaba yihlaye amanye awasekho uyabo nje ngangabe singena la nabo abafowethu laba singene sithi abafowethu sisacela nisrecord abafowethu sisacela nisithathe besibheke behambe beyothatha ama-album abo ashisa ngaleso sikhathi ayisashisa ngalezo sikhathi ethi umuntu madoda ningakhava la sivele sinike namakhanda sethi mhlambe ngeke asazi singenza njani ngoba phela labantu sebebadala kunathi thina nje indlela esithwale ngawo umzima mfowethu sathwala umzima kakhulu phela futhi mangabe ngithi ngiyicabanga leyo ndawo leyo ngivele ngibona ukuthi no angikhohle sekwenzeka ngiqhubeke phambili into nje engayibonga kakhulu ile ndoda le yakwaMpungose le ku noMen abanye bayazi kakhulu ngokuthi usixhobo uyabona ukube kuthiwa wonke amakhampani aphethe kuye ngabe omaskandi bashisa njengoba beshisa nje uyabona ngoba ngendlela nje akanakekela ngayo nangendlela wasithatha singelutho wazi wasenza sawutho nangendlela nje kasinakekele ngayo akukho la sihamba khona kangahambi khona ngosuku mhlawumbe ufona ngawu20 ebuza uthi ngikuphi icwenza ukuphi wenzani udlani wenzani lapho khona uyibona nje into enjalo sekuyena umuntu engimthatha njengomzali wami uyabona nje ngendlela akayiyona ngisho futhi ngithi ukubani kuthiwe wonke amakhampani engibuze ngisho ukuthi uyacula la ukhona ngithi yipi ingoma ozoshaya ngayo abafana kulonyaka ngisho ngithi hayi ngibhizi ngempela ngilomsa ingoma ethi yona ngoma engizoshaya ngayo abafana kulonyaka ethi basoba lapho uma ngabe ukuthi uthola ukuthi mhlambe lapha engikhona uyeza ukuthi angicula ngezilutho engithethise kabe ethi awuhambe endoda yocula ngoba angifuni ukuthi kulonyaka wehle ngifuna ukuthi njalo lokhu uthe wenyukile phezulu mfoka baba siyabonga lamagama siyancama ukulaza ukubonga insizwa nensizwa odlule kuzona uzifinyelele ezingena lamageza amahle asekulo kumanje mfoka baba ngempela imfihla amageza amahle yini awutshelizwe imfihla amageza amahle iningi kodwa nje engizokusho kubantu ukuthi ukuyimisela iyona mfihla engabanika yona abantu kodwa ke amageza amahle angikwazi ukuyikhipha ngoba kunzima kakhulu amageza amahle uyabona mangayikhipha kunzima kusazoba nzima futhi ngoba ngineshow ukuthi impela ngiyababekela abanye abafana bakweminye imizi ukuthi i5 years
Isenzima kakhulu impela. I5 years kusenzima. Kusazo lokhu kuumlilo njengoba kuvele kuumlilo nje. Engingakusho nje ukuthi nje kuphela umuntu nomuntu akayimisele, uyabo. Engathi umuntu mangabe e-studio efike wazi lesikhathi esimawucula ukuthi uculela umphakathi, uculela izwe uma ufuna ukuba njengami. Ingakho ngithi awushintshi umshovu mfana wami. Mawufuna ukuchoma njengami. Ngisichomane ke mina ngiyaziwe endaweni yakithi. Ngoba babanyazi sikwazi ukuvuka sihamba nandikeleze kwazi batandikelele yonke nempumalanga kanjalo empunezalukazi iseyihlazo emphakathini. Mfoka bamangama amagama akho manje awusibalele wona nje ihloko zawo ukhona ushembe onke ngokulingelana kwamfoka. Mfowethu ukhona ushembe ngimhlonipha kakhulu. Ngiphinde ngizohlonipha inyoni yami. Ngiphinde ngizohlonipha ithwasa la ngempela lokuqala elalithi goba ligongolo. Ngangigqoke lapho izinto zokuthwasa ngangiseyithwasa ngaleso sikhathi. Ngiyambona nje manje ukuthi angiseyilona ithwasa manje. Ngangiseyithwasa leso sikhathi ngangisahuqa ibomvu. Ngoba phela into engizoyithiphisa abanye abafana abafuna ukucula nabafuna ukuduma ukuthi kumele uqale phansi. Uyabona mawuzobala uqala uthi 1 awuvela uthi nje 10 11 12 13 njengalabo sengibabona manje umuntu uma ethethe uyabale vele ethi 8 uqabe ukuthi ezothi 8 ushonini ukuthi 1 yabo kumele ukuthi 1 mayithi umuntu uyithwasa othi yebo ngiyavuma ngithwasa ugcoba ibomvu uyangizwisisa ugcoba ibomvu ungaqhamusa uzothi nje wena usuyinkuze emculweni awazi ukuthi uyinkuze emculweni bethe abantu ho uyinkuze emculweni kade benini izinyane eqala phela kumele uqale phansi bekubona abantu bekutakule bona abantu uyabo. Uyabona nje mina beke uyazi na ukuthi angikwazi ngisho ukuhamba lapho usuku ngibona khona ngihambe nawe mawuzothula amageza nawe nginesho ukuthi ushaya uvalo uyahamba uyoqhampela ngoba mawuzothula amageza kusukuma wonke umuntu uthi abahlalisa phansi abantu unqamuke intambo yonke into nami hayi ukuthi mhlawumbe ukuthi ngiyazenzela cha uNkulunkulu nje ke nokuthi ke phela abantu ngiyabahlonipha nomculo futhi siyawuhlonipha futhi ke nokubambisana ngoba phela okunye yiliphi nje iqembu engingakubuza lona ukuthi laqala lino 6 years liqalile ukucula lisaphelele njengoba liphelele thina sikwazi ukuthi sigcine umuntu ogidayo siyamgcinela okay khona kunengane ekuthe ucebo siziyakhula manje sekuyindoda mabe bayibheka abantu bebuze bethi ile ngane encane sithi nazi sekwaba indoda manje akukho noyedwa umuntu esimxoshayo thina emakezeni akukho noyedwa nathi uyasibona lokhu saba u3 nje wasothi so siba amakhehla siphathe imbobo sithi masiqhamuka kushiyo kuthiwa nanka amageza amahle sithi hey bafana